Hola bafethu, I'm your host Stosh. This is PSL Pulse bafethu. Please don't forget to like, subscribe and share bafethu. Orlando Pirates 2, Magesi 1. Ngiphethe uMr MK Sithole. Mr MK, igame yanamhlanje ibone kanjani bhuti wami? Hayi, igame ibeyiladi kakhulu. Lathi sesaba nenkinga khona ukuthi inkinga yethu mangabe sisishaya amagoli amabili, asisafuni ukuya phambili, njengoba labantu basikora ngama-last minute. Kumele sishaya amagoli noma singashaya 4 5, umthetho uyavuma we-PSL noma ungashaya 7, ngoba uma uzoshaya igoli elilodwa, ithimu ibuye ibuye, sesiya ku-extra, sesiyokhishwa kuma-penalty. So kumele sifunde, ithimu yethu ayifunde ukushaya amagoli abe maningi. Because ngicela ukuphazamisa, because of i-2-0 is the most dangerous score apparently, because of kuyashiwo ukuthi once i-team ikora 1, iyasithola i-strength to actually come back for the second goal, angithi? Yebo, injalo lento. 2-0 i-dangerous kakhulu, kufana nokuthi awunagoli, ngoba uma ungakhona labantu wena so under pressure. Lesibili futhi ne-penalty ingaba khona or i-deflection, sekuyi-2-2, siya ku-extra time. So amagoli kumele siwashaye, kodwa wapolice nomtajelwa, hayi, angisazi. Hayi. Unemo wase-Afrika. Hayi, angisazi. Idala abafana. No, angisazi. Batshele, batshele. Mr MK, Mr MK, ngicela ukubuza ne, do you think ukuthi le win yanamhlanje iyabooster amajita coming from i loss from the Champions League? Yes, iyasibooster. Wazi lento basenzile abafana, siphuma la sesijabulile manje. NasePitoli siyenza into efanayo, kodwa ePitoli ngicela ucoach abuyise uSibelebele egroundini, ngoba uSibelebele umuntu ukwazi ukushaya i-Sundowns. Sumbiza u-AK47, uyo muntu ukwazi ukushaya i-Sundowns. Akabuye uSibelebele, kube nowapolice, sokwazi ukushaya abantu, ngoba igame siyiwina ngamagoli, hayi, hayi ngokugibela ibhola. Sifuna amagoli abe maningi, hayi ukubuyisela ibhola. Amaphasi awasizi kakhulu. Into esifunayo ukushaya amagoli amaningi, noma singashaya 5. IMagesi isiphaphela kabi, ike yasikhipha nala season, so kade bayisho ukuthi namanje kusazoyenzeka uSipezeze, kodwa ugoalkeeper wabo naye A very good goalkeeper. Yeah, he's a very good goalkeeper. Angithi sikhuluma ngento esiyibonayo e-right. USipezeze naye is a very good goalkeeper. Vele. Do you think ukuthi if the score was 0-0 or 1-0, bekazoqala lama tactics wakhe lawa okulala? Isipezeze, angithi ukumosha isikhathi, sekubizwa ngokuthiwa isipezeze, ukumosha isikhathi. Ibizwa isipezeze le nto. Ma umosha isikhathi kubizwa ngesipezeze. Simazi from kuBaroka, ayenza into efanayo isipezeze. Hayibo, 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 ubenazi. Simazi ngokulala. So senze kahle sashaya amagoli abe amabili, angasakwazi ukwenzani ukuthi alale. And ngibonga uref, wamnika i-yellow card first half, uthi angayenza into zakhe zokumosha isikhathi. Second half. Yes. Second half, ehe. Qhubeka, qhubeka, qhubeka. So enye into engiyithandayo kucoach wethu, nentwana oDansin nawo bayayinikwa ichance. Cameron Dancing. Nawe uyayinikwa ichance. Umuntu engisakhala ngaye ukuthi ngathi ichance akayitholi, uMariko. Akabuyele egrawundini naye simbone, ngoba wonke umuntu osayiniwe kufanele simbone, sikwazi ukubona ukuthi no, ubani olekayo, ubani oright. And the Pirates is not for one skipper. Uyayibona into enjalo. Malume wami, Mr MK, ngibonga kakhulu mfethu. Touch my blood, Mr MK. Bafethu, this is PSL Pulse. Please don't forget to subscribe. Danko.